Yaze yalimala ingqondo umuntu ehamba. Yaze yalimala ingqondo umuntu ephila. Until when? Until when are we going to mourn the death of our brothers and sisters, our mothers and fathers, our grandfathers and great-grannies, our children who dies in numbers every single day? Kuyoze kube nini ma-Afrika? Kuyoze kube nini sizilile? Kuyoze kube nini sikhalela igazi labafowethu nodadewethu, obaba bethu nomama bethu, omkhulu bethu nogogo bethu, izingane zethu ezibulawayo imihla ngemihla? Kuyoze kube nini? Thina njengesizwe siyapi? Where are we heading as a nation? What I see is a new struggle emerging. What I see is a new struggle emerging, which is called the Black Reign of Terror. Into engiyibonayo, ngibona umzabalazo omusha obizwa ngokuthi imvula yokwesaba nokuchitheka kwegazi kwabantu abamnyama. Bafowethu, asivukeni sivule amehlo. Kanti labantu ababulalayo abasadeli yini? Kanti labantu abathakathayo abasadeli yini? Kanti mbulali onganenembeza awusadeli yini? Kanti mthakathi awusadeli yini? Yini inkinga yakho? Kuyoze kube nini kukhalwa? Sithe sifuna inkululeko, salethelwa untando yeningi. Ingabe untando yeningi nguyena yini oyisizathu noma oyimbangela yokuthi izwe lakithi eAfrika ligobhoza igazi ngalendlela eligobhoza ngayo? Abantu besimame bayabulawa, bayanqunywa, bayacuywa kuthatha izitho zabo zomzimba, ingane ziyabulawa, ziyanqunywa, ziyathengiswa. Kwenze njani ma-Afrika mahle? Kwenze njani? Siyapi thina njengesizwe? Ingabe ngempela abamhlophe yibona yini abasenza ukuthi sibulalane sodwa? Yini le abamhlophe abayenzayo eyenza ukuthi sizondane sodwa? Unya olungaka, inzondo engaka, ukuzazisa okungaka, umona ongaka, umhawu ongaka, intukuthelo engaka. Kwenze njani ma-Afrika? Kwenze njani? Ingabe ngempela siliswa abamhlophe noma siliswa abantu bokufika, noma ngempela it is really in our nature to fight a losing battle? Ngempela kusemasikweni ethu thina sizwe simnyama ukulwa impi kamabuyaze. Vukani ma-Afrika, vukani isikhathi sisekhona, before it's too late. Wake up and smell the worth of the nation. Vukani ma-Afrika, ninuke, nihogele, nicabange, nisebenzise umqondo. Kwanele manje. Wena obukele le video yami, uma ngabe lezi zinto lezi engizibalayo uyazenza, kwanele mfowethu, kwanele dadewethu, kwanele mama, kwanele baba, kwanele mkhulu, kwanele gogo, kwanele malume, kwanele malumekazi, kwanele auntie, kwanele babomncane, kwanele mamkhulu. Yaze yalimala ingqondo umuntu ehamba. Kulimala kwengqondo ukulimala komuntu, ukulimala komuntu, ukulimala komndeni, ukulimala komndeni, ukulimala komphakathi, ukulimala komphakathi, ukulimala kesizwe. Ngizwa izigi, ngizwa ukungengeza. Saphela isizwe simnyama siqedana sodwa. Ingabe kwakhala nyonini ezweni likaMthaniya? Ivale lapho, ivale lapho, ivale lapho, sebezwile.